now ukhona umshayisibhakela owaduma umhlaba wonke ekuthiwa Muhammad Ali. Yes. But we umshayisibhakela ngoba wencintisana nobo George Foreman nabo Joe Frazier abantelo nabo ne uze agcine esewumuntu o champion. Yes. So nawe ngeke uvele ube ingcwele nje kungakho abantu oncintisana nabo. Manje abantu ababukela la eceleni bathi hayi ukuthi kunongazwani lo kunongakuthandani kanti mhlawumbe nje ukungcweka lokwensizwa okugcina kwenza ukuthi njenge hip hop noma Scandina ugcina ulapha phezulu une focus nani. Ungathi nje ukulungisa umbono wabantu mayelana nokungcweka okukhona okungcweka okukhona kwejana namanye ama artists kumaskandi. Yes. Ukungcweka ke kumaskandi into ebisebenza kakhulu. I think before bekusebenza kakhulu kwakusekhona obhuti umgqumeni nobhuti umtshengiseni nobaba ubheka umuzo babuthokozani la ngiyabona. So kwakuyistyle kahle ukuthi ngathi kanje old fashion ngiyabona it's old fashion into ekudala bekufanele mawungena kumaskandi ube nomuntu ozoba imba opponent. So ke kwahamba saphela isikhathi salonto because umhlaba uyashintsha uyabo abantu basenasikhathi salonto leyo. So nami ukhona umfowethu engathi mangifika ngizwe bakhanda ukuthi sifesane naye ngiyabona. So sahamba sadlula isikhathi sakhona ke njengamanje sekuyinto nje ebhorayo labantu abangasayithathi serious yabo. So ngabona okay njengamanje kuzovela kuphele ke kuzophela ngathi uma ngeze ukuhlakanipha angihlakanipha manje ngishifte ngenze into ethandwa ngabantu ngishaya ingoma kuphela mfowethu nginaka indaba zami ngihloniphe umhlaba indlela ngohlonipha ngayo ngashintsha izinto eziningi nezinto ezingilinka naleyo nto leyo ngazama ukuthi even ngishama event angilika naleyo nto ngayidistance kuona. So nje sengishintshile kakhulu because sengifuna kuba ubaba manje sengifuna ukushada manje uyabona makunjena yabona makunjena nje sekukhomba khona ukuthi ngempela kufanele manje ngibe ubaba umanqele yabo. So kumele ngikhule ungahlala usestage nesi1 mfowethu yayibona ngoba ikhathi ikhula ingane zibuka ama Instagram zibuka zikhona ku social media ingane ziyahlakanipha zidlala ngamafoni zifica ubaba lapha unama drama ngena still. So ucama ukuthatha sengishintshile ngicanga ukuthatha uthini ngithathe omunye futhi phinde ngithathe omunye futhi. Nawe wenza lento kaThula sasihleke isithombe esisikhandelwa umthandela sisahleli naye unganyakazi hlela nathi unganyakazi we have a big announcement to make. Yabo ngisho ukuthi ngoba mina ngingedwa hayi nangu ugushu wakho umthandeni Mahu on the spot. Legacy FM umthandeni and Mahu Igcokama hlela nathi unganyakazi. Bye.